motion. Engizobonga mina ngenkonzo endlulileyo ethi wathi ubaba if uphikiwe noma waphikwa uzohlala la phansi so ungahlala phose umntanami waphikwa esesuswini ngacala waphiwa umamezana so wazophikwa indoda kodwa bayangazi izimo so ngibonge baba ngithe ngi-15 ngisahlelile ngisahamba esitradeni ngabona imoto ipaka manje ngiyabheka kuyena mangithi ngibheka phakathi umamezana ngicela ukubonga bamnikile umntanami impahla eKristu. Think of a miracle. She came to the service of the ward and she told me, you go and find her.